Sambonani babukeli beZulu Studio TV. Igama nguzama Vubane, also known as the Short Channels. And today we are on the show The Hustle that Umongezi. So today Usisi Esimphethe is the one and only Usine Themba Ndlovu, also known as Usisi Wesinobolo. So for now I got to tell Umongezi. Sanibonani babukeli abahle beZulu TV. Siyamukela sesiqephu The Hustler. Sihle naye Usisi Usine Themba wakandlovu ophiwe ngezindlela eziningi ehlukahlukene. Usisi lapho ngasichazela ukuthi iziphi izinto azenzayo. Ngizathatha leli thuba ngibonge bakwethu. Ngizobonga nje ithuba engiphe lona. Njengoba sebeshiyo ukuthi igama lami ngusine Themba wakandlovu. Ngihlala la uLondingaqhikazi. Isigodi lesi engikhulele kuso engithe izinto mazenzeka impela ngaqina kuso. Ngazimelela kaqhikazi. Izinto engizenzayo ngothini I'm writing novels. Okay. Ama novel ngiyabhala kakhulu nje ku Facebook indaba zami kunendaba lapha ethi Thuba lami ngiyathanda. Le excele kuyo kakhulu uyabona kakhulu. Ngakhipha ubhozo ngakhipha unyawo impela ke. Bese kuba ke u-actor ke ngiya-actor futhi ke ngi-actor kakhulu kuma drama la local yabo. Ngiqala nga-actor lapha ku Khosi Behlathi. Khosi Behlathi besibenzela lapha ngaqhikazi ehlathini nje yabo. Ngabona lapho ukuthi ayino kahle kahle ukuba behind the camera into yami. Kahle kahle ngikhona lana ke. Bese kuba ucula uMaskandi. Maskandi ngiyabiza kuMaskandi. Bese ngigida ingoma ngaphezulu bese kuyibonus le. Ibonus. Bese siza kule part special kakhulu. Nginokwenza ke nje ama video yabo. Ashiya ihlathi vakasheli nje. Awamnandi nje kwethu yabona ngisho kodwa abantu sebekuthatha ke lokho ke nje ngomdlali umuntu athahlangana nami edolobheni athi awuthi weSnowball sengizamemeza ke nami iSnowball yabona kanjalo izinto ke nje lezo engizenzayo nje empilweni yami. Uthando lakho lokubhala luqhamuke kuphi walithola nini ubani lo owaqhuqumezela ukuthi uqhubeke nalo? Ngibona into yokubhala ayiqalanga ngokubhala nje kuphela bengithanda ukufunda ama novels nasesikolweni ke bebethanda ukufundisa uma kuthiwa mhlawumbe nje kuyafundwa inovel kuthiwa inhlobo ngifunda ngizwe ulimi abalisebenzisayo ubungekela kwalo yabo uthi mawulifunda uluza ukuthi imnandi mase ngiyabuza ngithi hawo ngoba lento le ukwazile ukuyibhala indaba mina ngayizami kube into ezongikhipha busy ngikwazi nje ukuyenza hayi bathi ngiyathanda nokukhuluma ke vele ke ethandla nginangihlale ngikhuluma vele manje ke ngathi nje ngelinye ilanga ngithathe pen lami thatha iphepha lami ngibona ngeke kubhaleke indaba engangiqale ngayo yayithini umzimba lo ndaba leyo ke ngangiveza nje umzimba kahle kahle kwa umama wayedlule kubona kodwa ngabenza mina yabo ngangicharacter lapho ke ngayibhala umama uthi mayifunda le yana akakhonanga naye ukuyiqeda ngayibona ukuthi shuthi uma ngabe ikwazi ukudabukisa umama ingahlulwa yini ukudabukisa abanye abantu ngase ngithi ke ngelinye ilanga ngacela ithuba esikoleni that was the free period ngathi ngicela ukunifundela ke bazothi ngiyaphapha bangangilalela abanye ngayifunda ayifunda ke ngabona ukuthi abanye bethu uyabona ukuthi abanye sebedlulile kulezi zimo lezi ngathi ayangishiye phakathi baningi abazaquleka ngase ngabona ukuthi I can write into engakuthinta nawe ngaphakathi ishintshe futhi impilo yakho ngase ngawaqala ngama novels lapho bengabi na cellphone bengibhala nje ephepheni ke bewantshontsha ama exercise books ami because bengibhala nangama free periods bewantshontsha bewafunda umntana besabuze phinde ngiqale phansi enye yabona uma ngabe futhi ubhala ngeke futhi ukade ubhalele le exercise leli bentshontsha ngeke usabhanta efanayo kuleli sekashintsha nomqondo usuhamba kakhulu kuba into nje kanjalo ke anithini ngaze ngaba ne cellphone ngabhala ke khona ke bayithanda abantu kakhulu bayishare on ladies house yabo kanjalo bayithanda kakhulu indaba zami ngase ngisiza abanye ababhala bese bancane ngafaka indaba zabo ku page lami abantu befunde but bengibhala ukuthi le ibhaliwe ubani kanjalo. So wena nje since waqala ukubhala nokwenza ama video uyiziphi inkinga lapho usihlangabezene nazo empilweni kwakho? Inkinga engihlangabezane nazo uthi abantu ke uma ngabe umbhali bayantshontsha indaba zakho. Ngithema ngibhala bengabhala ngisibhala vele page lami. Ngingabhala ukuthi indaba ibhalwa uSinethemba Ndlovu. Vele ngibhala nje Thuba lami ngiyakuthanda isiqephu bani yabo. Kube indaba ngibhala zathi siyaqhubeka. Umuntu uzokweba ebe ngayibona lento ukuthi no lento ingibuyisele emuva. Ngabhala
ibhalo Sinethemba Ndlovu bazoyikhopha khona kunjalo besusa igama lento ebuhlungu uthi mase uyobuka kulanga ipost khona le ndaba ubona abantu bewazi wayibhala kamnandi mbhali wethi indaba ubaba abancomo wena oyibhalile sebencoma lo omunye oyibhalile lento la ebuhlungu kakhulu ukuthi mina angilali ngiyacabanga wena webumsebenzi wami uyofaka lapha uwenza owakho anginankinga ukuthi ishare negama lami uyangisiza ngendlela kodwa masuzoyishare nje ubhale ukuthi Mongezi hayi bo uMongezi nangekhuphuka ngestep sami uMongezi izona mase kusikulami uma videos inkinga ngibhekane nazo nje zibile khona ke ezinye nje angithi le video le snowball lento la iqhamuka as a challenge kodwa bengivele ngwenza nje amanye khona enye kade eqala icorona engangiyenzile ngiyifutha ngedumo leyo kayithendanga kakhulu ngangiyifutha ngedumo ngisho khona ukuthi umzansi ngicela nje ngeke uzohlule icorona wathi makufika le challenge yebomvu ngayi accept le challenge ngayi masterish yeza yahamba kakhulu ivideo yami wasekuthiwa ke hayi mina ngithathe ivideo yomunye ngabuza ngathi mina ivideo yakhe lo enimshoyo ithi nayo snowball ngithiwa cha nje kodwa indlela eniyenza ngayo ngithi ngibona ama video asemaningi ngase ngibuza mina ngithathe kabaniki style sabani kusona lesi yabo angithi challenge mayifika nje i challenge wonke umuntu uma ngabe acceptile waye masterish kwakho lokho izona inkinga ngathi hayi bakopela yana ucala sinena nje hayi bese kuba ukujwa abantu bayaqubha nabantu angifuna ukukhohlisa kakhulu nabantu bayakizinto ke nje lezo ayikwamedia kunzima kodwa sikubona ngathi baningi abantu abakuthandile nakumedia so besifuna ukwazi ukuthi from njengamanje nangamathalento onawo yini obungathanda ukufocus kuyona nongathanda kuwo yeah so like maskandi ida konke nje zonke ngibuzwa kuwe kahle kahle yabo uma ngabe kuthiwa ngiyakhetha ngizoba ngiyavele ngicela ngangikhethise kumaskandi umaskandi phela umnandi maskandi ngeke ngithi umuntu akangikhethise mhlawumbe ethi ubhala mhlawumbe nje kubeka ukubhala ethi maskandi ngathi ukhipheni maskandi ngingasangikhethe kuwo ngoba vele shothi mina ngizohambela for maskandi kodwa uma ngathiwa ngikhethe mhlawumbe kwi-acting nokubhala ngathatha i-acting maningi ama-characters engingawadlala umbeke emakhaya ngakudlalela ube umama ngakudlalela noma ngayiphi i-character ngitshela ukuthi yenza lokhu awubala phela la amanzi amancane acting yona into engizoyenza leyo yabo nje esikoleni angiyenzanga idrama ngithola ngithuba phela nabazali babe nomthelelo onzima lezi zinto lezi bayibona ngathi umdlalo kanje ngathi manje ngitshela mama ukuthi ngicela ukwenza idrama ngathi mama ayi mama hamba ukwenza i-accounting ngingayifeyileli khona okwalanga ngiqala ngingayifeyileli khona okwalanga ngitshela mama ngiyaphuma mina la ngase ngabona ayikho enye indlela naye uzabe happy sengimenzile ke waba happy maqedwe matric naye accounting sekuyisikhathi sami ke manje next year this year ngisola ngesikole but next year ngikwenza idrama ngifuna ukuqhubeka nje nayo kakhulu nje yona into engizoyenza sakhuluma ngabazali umuphi umthelela uma wakho akufake nje wade kubona emavideo ubona abantu abaningi izwe lonke seliyazi nje ngabo ukuthi enza amavideo ebomvu nani uma ukutheni ebona lezi zinto lezo bo iqala le video ahle kuphucuka kwale video ayikhishwa ngaphela imiyaphucuka yabo umama mayayibona naye mayethi efonini yakhe ngoba phela usinelo nabakithi wesine usana yini ngithi mina umbukiso bhanyabhanya yini le ngithi mina umbukiso bhanyabhanya akusuka la ngithi mangisangwenzi vele phambi kwakhe nje ngithola indawo equiet mase ngiyawenza yini le ngisho ngithi umbukiso bhanyabhanya akusuka la ngithi sinebenzela into kanje kwale video angithola kumuntu ole ngithi mayiphucukile nama ngazi ngisho thiwa vele ikhishwe imase uthi iphucukile ngoba vele wayizongigiva wesine wenza into kanjena ngamtshela mangathi mina bongoba phucuka le video le uma ngathiwa maye ngihambisa phezulu nawe nje nami khona uzokuthola ngithi amacala ungiyekele ngase ngamcela ke semaqhubeka trend umama inhliziyo yakhe ubuza ubona ukuthi ibuhlungu akakhola ngoba ngeke ngavela kulapha endabeni ka7 avela ngitshela ukuthi inyembezi zayigobhoza mama phela akakhola umuntu anakho ukuthi isiphehleza sakhe sivele lapha ku TV yabona lapho ke bese kuba ukuthi umama useyaqala manje wangqugquzela kodwa uthi no qhubeka ngento kanje uma ukuthi akuthanda qhubeka ayikho into engakuvimba kuyo because uyabona ukuthi talent yami leli ngakhona ngathi engasiza manje ngicabanga from
mhlawumbe unyaka ozayo let's say siyaphela lesifo and uyakwazi ukuqhubeka i-acting uyibona kuyiyona nto ozobe u-based kuyona impilo yakho yonke noma khona okunye obungafisa ukwenza? Labo okunye ke ngingakwenza like eceleni angithi bengenza vele accounting ngakhona ukuqhubeka nabo BCom kanje ngabenza eceleni because angeke ngize ngikwazi ukuthi ngigxile kakhulu kwi-acting because angithi ngizobe ngiqashwa kanje so angeke ngazi ngizoqashwa nini futhi mangaqashwa ngahlala futhi ngenze lutho sengahamba ke ngenze izinto kanje part time njengobani Umphakathi utheni ngokubona izinto zenzala? Amalo ngiyakutshela nje itate bayijabula ke phela ngisokodwa ngeke abantu bezizwe ngendlela efanayo abanye awunquli mlati lo silima leso yabona abanye bayajabula ngama abanye ke bajabula ngana amashenga mfowethu uyabona nje namajita nabathi bazama ukubeka amagama awu bese ngiyacela nami ngeke ngize ngishela into njena uyabona ngeke niyabona nje umphakathi ke uyangisupporta kodwa kakhulu njengokushare ama video on WhatsApp status bayalokhu bangisiza nje kakhulu ya abanye ngisele lokho ngicela ukwenza ama video nawo angikholwa ukwenza ama video nawo wonke manje umuntu embaye angazi sizonqaba ngithini yabo ngoba nyawo futhi bayathanda ukuthi manje angazi izinto nje kanjalo. Unazo yini mhlawumbe isifiso sokuthi ama scripts owabhalayo ake mhlawumbe uzakhele eyakho isoap noma i-location telescope one day? Yazi wasoyibuza ngeke ngayizama ke lonto le indaba yami le ethi ukubala ngithanda ngeke ngacabanga ukuthi ikidlala yabo bayibona ukuthi kuba into ekanjani even though bathi bayifunda sasikhandekile ithoma kodwa sengifuna bayibone yenzeka le nto le ngabuye ngasho ukuthi bengibiza kakhulu last day ngisebenza matric so angakwazi ngacabanga nakulonyanga ngathi ngwaqhamuka le nto le khona ngiyafisa ukuthi ngiqalele yami nje kuthiwa nje umbhalwayo osithini yabo nabadlali nami abazoyidlala nje kube mnandi nje kube nje yabo kodwa nje ngiyazi ukuthi yabo mangathiwa yenzeka lento yami acting ngizophinde futhi nami ngixosha aba asenziwa abancane ngibadlalise ithuba lami ngiyakuthanda because akhona ama talents ungasibuka impela samabhinqa sangaye emakhaya kodwa italent akukhona akusho lutho ukuthi usamabhinqa ukuthi ibhinqa yigama ayingqondo lomuntu. So nje entsheni ke yangakini mhlawumbe ibona labo babiza amabhinqa abanye babo nakithi ke thina abanye sikhona nje ezweni lonke ungasibonisa kanjani kuthenini uma sikhona sine talent ethize sikuluveza emphakathini nasezweni lonke singaveza kanjani mhlawumbe wena ngoba usubonile ukuthi kanjani phambili? Angithi yabo njengomuntu nje wasemakhaya noma ungasiyeke wasemakhaya ubone ukuthi into yakhe ayakaziwe lonke ithuba thola usebenzisa lonke nje uthola usebenzisa angithi yabo nje nawe uqhamuka challenge ngayitapa qhamuka ukuthi nama local dramas la kade ngwenza akusiko ukuthi ngizangana hlambe nambe ngizama ukuthi mhlawumbe yabona lethi baseqhamukile angeni la mhlawumbe nje ngingaziwa ngalokho yabona ngithole nami izinto engingazenza konke nje uqhamuka isebenzise nje ngendlela right ungayiphakamisi uswena ngeke vele ukuthi usuka nje uyo etsale phezulu kumele uqale la sikubone ukuthi ikhonto yenzayo noma uyabuza kuningi ngicathi from abantu baningi abakufundile kwenu ingqinamba zakho zasesikoleni uzikhethela ukuthi ufuna ukwenza i-acting yini ofisa ukudlulisa kumuntu okuthandayo ukubhala okuthandayo ukucula okuthandayo ukugida kodwa nje uyasaba ukuqala? Uyasaba yabo osalokhuza umbhali njalo ngisinje umbhali ngisho ukuthi unganikeli kwabanye abantu ukuthi bazokukhuphula yabo kumele uma umbhali kumele uyikhuphule wena ubhale into uthi uma ubhala uqale ubhale ukufunda uphindelele uze ukuthi awekho amagama ahlukumezayo amagama anenhlamba angakwazi ukusahlambalaza abanye abantu yabo ube into engafundiwe nombani into enenhlonipho phakathi ngoba iyona into ehamba phambili phela inhlonipho uma ngabe uzosibhalela nje amasiko ubhala into esingayizwa kahle lapha ubhala amagama ayinhlamba sizofunda kanjani lonto leyo ngoba mhlawumbe leyo novel yakho ibhala engagcina mhlawumbe ifundwe ezikoleni asikwazi ukufundisa abantwana bethu inhlamba ngoba umbhali nje osasemncane bhala into emnandi ubhale futhi umnandi uzobhala ngento esike yenzeka
uma kuwukuthi umuntu oqambayo uqambe nje into ezojulisa abantu ngengqondo, hayi into esebejwayele ukuyibona. Iyona into engasheshi ukukhuphule kakhulu ebese ucreate your own page noma Facebook noma ngiphi ufake indaba zakho sifunde silike siyashare kanjalo. So umuntu ufuna indaba kaSiniki ama-video kaSiniki angathola kanjani? Uma ngabe ufuna indaba uzoya kwi-page lami Facebook kweSimanzonzo uzoyifica-ke lapho indaba-ke uyoqala phansi ziningi kakhulu uzoyifica phakathi indandatho yezimanga ngobambo lwami uthuba lami ngiyakuthanda kuningi uzoyifica lapho-ke bese kuthi ama-video ungawathola ku-Twitter uSinethemba_Snowball ungabhala Snowball azovela-ke bemaningi lapha ngiyaqoza ngishaya umucu kwamaskandi uzojabula laphayana yonke into engiyenzayo nje ngiyabonda khona enye DJ kade ngifake ensukwini yokubonda isitambu uzongifica nje ngimningi ngikhonyana ngikhona lapha ku-Twitter naku-Facebook futhi kuwona khona lapha eSimanzonzo uyafica ama-videos ami order-ke on personal account nguSinethemba Nhlanzeko Ndlovu amagama amokuswenka lawo uswekile-ke Sinethemba Nhlanzeko Ndlovu wangithola-ke lapho. Alright, siyabonga kakhulu Sinekuba nawe namhlanje. And ngathi kuningi sikufundayo from wena ingane ekhulele khona la around eMeeting osibukela kuwena. And kanti mase kuwa ungazi ukuthi usisodala. Kanti nje iminyaka mncane kakhulu ngisoba ngisho. Sungenza ngicabanga ukuthi ngane. Cha ngenza mhlawumbe nonke nje la endlini akekho mhlawumbe ngimncane ngalokho. Angeke ngisho ukuthi ngizalwa ngo-2009 kodwa nje ngi-2K. Even worse. Kodwa-ke ngaphandle kwalokho ngathi ulwazi lwakho nobuchwepheshe lwakho thina kulenza okukhulu and futhi siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. So this is The Hustle and you've been chilling with Uzama Ngubane along with uMongezi. Uvakashele eSimanzonzo kanye neZolweni TV.